U-Arda Zwane usephumele obala ngokugqoka kwakhe njengomqeqeshi we-Senior Academy ku-Kaizer Chiefs kulandela isikhathi sakhe sokuqala njengomqeqeshi weqembu. UZwane wehliswe esikhundleni sokuba ngumqeqeshi oyinhloko ekupheleni kwesizini ka-2022-2023 ye-DStv Premiership ngemuva kokuthi amakhosi engazange athuthuke ekudlaleni kwawo neqembu kusukela ngo-2016. Ngesizini edlule, imininingwane ethinta uZwane ekuthuthukisweni kwe-Chiefs ibingacacile, nokho-ke umqondisi wezemidlalo weqembu uKaizer Motaung Junior usanda kucacisa ngomsebenzi kaZwane kubadlali abancane. Uqondisa wonke amaqembu eminyaka yobudala eqinisekisa ukunamathela kwifilosofi yeqembu. UZwane ubuzwe ngeqhaza lakhe elisha ngesikhathi izingwazi ze-Kaizer Chiefs zidudulana nezingwazi zase-KZN kowe-Prince Mangosuthu Buthelezi Legacy Cup ngomgqibelo. Uzwakalisa ukuzibophezela kwakhe ekwenzeni umzamo omkhulu ukuhlangabezana nalokho okulindelwe kuyena. Ukugcizelela ukuthi noma ngabe unendima engakanani kodwa uhleze ebonga ngokuba nesandla eqenjini elihlonishwayo njengalezi zinkunzi zaseSoweto. Ukunikwa kwami iqembu elikhulu njenge-Kaizer Chiefs kuwumthwalo omkhulu. Akusho lutho ukuthi ngikusiphi isikhundla kusho uZwane. Iqiniso ukuthi ngiyingxenye ye-Kaizer Chiefs kulindeleke umsebenzi osezingeni eliphezulu ngokusemandleni ami. Ngakho-ke uthando lwebhola lukhona kumina. Akusho lutho ukuthi ngiseqenjini lokuqala noma kwelincane. Inqobo nje uma ngenza engikuthandayo. Abantu abaningi bayasebenza futhi benza imisebenzi abangayifuni. Ngakho-ke mina ngibusisiwe nguNkulunkulu nokhokho bami futhi ngiyakujabulela. Ingakho ngikhuthaza abantu ukuthi bazi lapho bephuma khona ngoba kubalulekile. Ngaphambi kokuthi unqobe umhlaba kufanele uthandaze futhi wenze konke ukuze konke kuhambe kahle, kuchaza uZwane.